Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngokudela konke ebeningakwenza ngalowo mzuzu. Nakhetha ukuthi nizohlanganyela kanye nathi. Kusho lukhulu kakhulu, kwaze sekungena nemini enkulu yesabatha. Abanye bekhona mhlawumbe izinto akade befisa nje abanye bahlale nemindeni yabo nakho konke, kodwa bakhethe ukuthi bazoba nathi, bazoncela la kumshumayeli weNkosi. Ophethe idatha yangempela, ngoba idatha uma ethi yangempela uzobe ekhuluma ngoShembe wangempela, kusho ukuthi idatha ayiphethe idatha yangempela, idatha yamadatha, ngoba uShembe uyinkosi yamakhosi. Ngaphandle kokuthi ngize ngimoshe isikhathi kube kubhizi kangaka, sazi ukuthi uLwesihlanu, besicela ukuthi le moment le sinikeze yena ubaba uMshumayeli. Ngizothi ngasekugcineni-ke mase sicela mhlawumbe abagcotshwa baseKapa-ke kube ukubonga mase bayavala uMshumayeli uGcwensa asitshele ngey'ngalo ezinto ey'ngalingananga nezabasemhlabeni, isagila somsimbisi. Ngiyezwa nje kushiwo ukuthi isagila somsimbisi, kodwa angazi kwakusukaphi kuze kuthiwa iy'ngalo ezinto ey'ngalingananga nezabasemhlabeni. Kwakwenze njani ukuthi-ke siyajabula ngoba uyeza kubatshaza uShembe. Sicathi mhlawumbe siyophuma sesiqonda kabanzi lapho ukuthi konke lokho kushiwo ngeNkosi inyanga yeZulu kusukaphi. Baba Mshumayeli, sesingangawe baba uNdimande, siyolekhana simonitha-ke isawundi lapha nalapha, but uFringe uMshumayeli angayisusa le thanda khona, abe semzweni wenkonzo, angabi semzweni wenkonzo, ayixoxe nje isikhathi sakhe sonke. Siyabonga Ndimande, sesingangawe uMshumayeli weNkosi. Ngiphinde ngibingelele abantwana benkosi nonke, intsha yonke Kapa namaphethelo yoNyazi. Ngibingelela amaNazaretha onke nabo bonke nje abalalele egameni leNkosi uNyazi. Amen. Amen. Baba uMshumayeli angaqhubeka, uyezwakala Mshumayeli weNkosi. Ngiyabonga. Sihlangene ngongalo zinde ayilingananga nabasemhlabeni, usagila somsimbithi esashaya ikhova embili, uzandla zimsebe zinjengelanga, umthento ohlaba usumdala, eminye ihlaba isemisha. Inkosi le yesithathu ebandleni lamaNazaretha, ezalwe ngo-1906 yakhothama ngo-1995, idlule ineminyaka ewu-89, iliphathe ibandla lamaNazaretha ilisusa enkosini yesibili eminyaka ewu-18. Inkosi inyanga yeZulu yayivele igcotshiwe kanye nenkosi ilanga begcotshwa ubaba mkhulu. Kwasekuzalweni kwabo, ngoba ubaba mkhulu wayenamakhosikazi amathathu, okwakuMashabalala owezala uSikanela, kuMasigasa owezala ilanga, kuMangwenya owezala yona inkosi ehlangene ngayo inyanga yeZulu. Wadlula-ke emhlabeni uMasigasa, inkosi ilanga nenkosi inyanga yeZulu bakhuliswa uMangwenya, bakhuliswa umama oyedwa. Wayeyalezile ubaba mkhulu kakhulu ngakho, ngoba wayeazile ukuthi amakhosi asezulwini, wathi baze bangahlukaniswa. Umama omdala uMashabalala wezala uSikanela. uSikanela-ke waphiwa ukuba yena abheke umndeni, abe umshisi wempepho. Inkosi ilanga nenkosi inyanga yeZulu baba amakhosi esonto. Bafundile-ke la makhosi. Ngelinye ilanga emzini waseKuphakameni wafika uJohn Langalibelele Dube wasohlange. Wafike wacela kubaba mkhulu ukuthi ucela ukuthatha labantwana, esho inkosi ilanga nenkosi inyanga yeZulu, abayise kofunda phesheya. Ayivange inkosi imphendule ubaba mkhulu.
kwathi ngakusasa ngoba wayefike kulesihlanu kwathi ngakusasa inkosi yayisibuze eManazarethini ubaba mkhulu ukuthi ningahluleka yini ukufundisa labantwana abamaNazaretha seshaya imali. Kwacaca ukuthi inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu ngeke basaya kofunda phesheya, bazofunda khona lapha. Siyazi-ke ukuthi bafunde eFort Hare njengoba-ke inkosi ika-1906 ilanga lika-1904. Kodwa-ke namhlanje sogxila kakhulu enkosini yesithathu uNgalozinde othathe ibandla ngo-1976 ngoba inkosi ikhothame ngo-1976 19 December. Ngo-1976 kuyale ngasekupheleni kaDisemba sitshaliwe inkosi. Ngo-1976 20 December yabe sithatha ibandla inkosi inyanga yezulu. Ngiyathemba ngisazwakala. Kwahlaliwe ekuphakameni kwaze kwasuka inkosi yamaqhaga ezala inkosi ekhona, inkosi uMzonjane. Yayobuza enkosini inyanga yezulu ithi, baba sekushaya isikhathi sokuba ukhuphuka intaba sekuJanuwari. Ithi baba wahlala kiwa entabeni. Ithi inkosi inyanga yezulu kuthiwe ufiwe akuzoyiwe entabeni. Ithi inkosi yamaqadi ezala inkosi ekhona uMzonjane wake wafa yini uShembe. Inkosi thatha ubhoko ngiza kulandela. Ngalelo sabatha ifike kulesihlanu inkosi yamaqadi yangena ethempeleni inkosi yesithathu inyanga yezulu yafunda incwadi kaDaniel 9 ethi mene mene thekele ufasi. Yathi uthe uqala wafukanyisa ulula. Yayisithi kusasa ngiyahamba ngiyentabeni ngiyothwala izitsha ngihambe ngihlala ngiyoye ngifike. Yabe isibiza u-Aunt uMano Duma. Yayisimthuma yathi ngicela uhambe uyongibizela umfowenu omtshela ukuthi ngicela eze lapha azothwala izitsha. Aphuthuma u-Aunt uMano kumfowabo uDuma wamfica esensimini wathi uthi inkosi yakufuna ekuphakameni. Uthi uDuma, hawu akani bengikhona mina sitshala inkosi. Yiphi inkosi okhuluma ngayo na? Uthi uMano bhuti woze ekuphakameni uzofike ubone ukuthi ubaba omncane. Bengisacela aqhubeke uMshumayeli ukuze sizwe ukuthi useyazwakala yini manje. Ngiyazwakala manje. Baba bengicela uqhubeke sizophinde siphakamise isandla mhlambe makuthi khona inkinga esiphinde iba khona uMshumayeli. Okay baba. Ngiyathemba ukuthi besahamba ndawonye. Ngigcineke inkosi inyanga yezulu ithuma u-Aunt uMano sisendawonye abantwana bonyazi. Amen. Umfundisi uDuma lapho nje ngicathi kulapho nje manje. Usazwakala abantwana bonyazi. Amen. Amen. Usifike-ke uthi uMano woza bhuti. Uzofika ubaba omncane akuseyena lo. Seshintshile. Kwakufaneleka ashintshe ngoba wayesevele umoya wenkosi ilanga usungile. Umfundisi kunomfundisi owashonela entabeni endala owagiqika netshe. Uthi ngelinye ilanga wayekhona mhla kutshalwa inkosi ilanga. Inkosi inyanga yezulu iyo eyayihamba phambili iphethe isigqoko selanga. Uthi wazama ukuyishutha ngalamakhamera kuqala ayosemthamo black and white. Uthi wayishutha wayikhipha lento wasiphephetha isithombe wathi uyasibuka kwavela ilanga. Kodwa ebeshutha inyanga yezulu. Inyanga yezulu ihamba phambi komzimba wenkosi ilanga.
ngo-1976 kutshalwa ilanga. Lokho kwase kubonisa ukuthi umoya oyingcwele wawusungenile enkosini inyanga yeZulu. Ifika nje inkosi yamaqadi endala ithi baba thatha ubhoko, ngoba iyazi ukuthi yayivela ikhuluma inkosi yesibili ithi thina sagcotshwa nobaba omncane. Yayinalo lolo lwazi. Ingena inkosi ifunda incwadi kaDaniel 9 ngeSabatha ithuma u-Antumano ukuthi ageze umfowabo azothwala izitsha. Ingoba yayivele isinomoya kaNkulunkulu. Nebala-ke weza uduma emzini waseKuphakameni. Kwathi ngesonto ekuseni ngo-4 yakhala insimbi iyayizokhipha umhlangano, eyayizokhipha izitsha. Kwabonakala ababelwisa inkosi inyanga yeZulu sebevalile esangweni bebekela umqokolo. Kwabe sekuthunyelwe enkosini yamaqadi endala ukuthi inkosi ayisakwazi ukuphuma nomhlangano khona bavimbile babeka umqokolo. Inkosi yamaqadi yaba yayisithinta induna uKhuzwayo okuyise kaMshumayeli uKhuzwayo wasemaqadini esazisweni ongasekho emhlabeni. Baphuthuma eKuphakameni. Yafika inkosi yamaqadi ngoba nayo kwakuyishinga. Inkosi yamaqadi endala yagiya yathatha lento omqokolo ebivimba inkosi yayijikijela lapha yathi phuma baba nomhlangano. Nebala-ke yaphuma inkosi yesithathu ungalozinda ilengananga nabasemhlabeni. Yathi mayifika entabeni inkonzo yayo yokuqala ithi njengoba silapha entabeni kade sifihla umzimba ongcwele oya lapho sonke siya khona, lapho kungangeni isono nambijanyanyana nje yaso. Ikhuluma ngenkosi yesibili ilanga. Yabe isikhuluma ukuthi baningi abantu lapha abayibonile inkosi ithi ngihlalelene Ekuphakameni ngoba yona isilapha entabeni. Ithi abanye babebone ubaba mkhulu. Ilapho kwaba khona unkosikazi owathi ngiyawabona amaNazaretha aseqalile athenga amafodwe inyanga yeZulu. Mina ngeke ngilithenge ngiyoba wokugcina. Leyo nkosikazi kwathi ilele ebusuku yazibona ingena odakeni olubilayo yakhala. Yayithi ibona eseqhamuka inkosi inyanga yeZulu. Yathi uyafuna yini ngikusize? Yathi le nkosikazi yayisithi inyanga yeZulu, awu uthe wena ngeke ulithenge lami ifoto uyoba wokugcina. Yakhala le nkosikazi yathi baba ngisize. Inkosi yamdonsa izama ukumkhombisa ukuthi yona iwuye onguye, uwuye ovela ezulwini. Uma evuka ekade kuleso sibonakaliso ekuseni usegijima uyothenga ifoto le nkosi inyanga yeZulu. Wathi uyalifasa laselikhuluma ifoto lathi uthe wena uyoba wokugcina kuseza abaningi laqathaka. Zonke lezo zimanga zayikhombisa ukuthi ungalozinde ayilingananga nabasemhlabeni wayevele ezulwini. Inkosi inyanga yeZulu ibe unjiniyela wesibili ebandleni lamaNazaretha. Ilithathile ibandla yalibeka kwelinye izinga. Iliphathile inkosi inyanga yeZulu ibandla lihlangene unyaka wonke. Okwathi ma ifika iphuma phesheya kothukela yafika sekubulawa abantu Ekuphakameni. Kufezeka isiprofeto esakhulunywa inkosi yesibili. Yathi kuyohamba nongcolise lo muzi bese uNkulunkulu ayanishiya. Ithi abantu ababe bedlula la bayothi yeke ubuhle babula. Yathi mayifika inyanga yeZulu yathi angisangeni lapha senungcolisile lo muzi. Yathi sengiyadlula abathanda ukulandela mina bayongilandela. Yathi uzongibona ngizothi ngishona kaKhasimbe phezulu uzoyibona into ezolandela mina.
ngoba mina ngizalwe nethambo lesibuke. Kwaba njalo. Yathi inyanga yeZulu idlule ekuphakameni isibheke embeka emzini wamakhosi amaqadi. Yalandelwa ujenge lwezimoto nelabantu. Yafika yagcwala umuzi emzini wenkosi yamaqadi yabukisa khona. Yilapho eminye yemkhosi eyenzelwa khona ngoba umuzi waseBuhleni watholakala ngo-1978. Sekufika isibonakaliso senkosikazi yakambambo ithi bona amakhosi asemaqadini ethi hamba uyotshela inkosi ehlele esihlalweni okwakuyinkosi ezala inkosi yamaqade khona ukuthi ukhona umuzi khona indawo le eseseBuhleni eyayisabizwa ukuthi seNaBaChu ekufanele ahamba yokhombisa khona inkosi inyanga yeZulu ngoba ngeke bakwazi ukuhlala noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyashisa uNkulunkulu uyasinda. Yabe sihamba ke iyobhekwa leyo ndawo yayihambela yona inyanga yeZulu ichusha ezindleleni ezinamahlathi kubhekwe eBuhleni kwakunamahlathi nemizi leya eminingi yayingakabibikho. Yathi mayifika kuleli hlathi laseBuhleni into okuqala eyabonakala ngasesangweni unyawo eyakhumula isicathulo sayo yayise ilifaka kulolu nyawo yathi lolu nyawo olwakithi kwanyathela ubaba la umhlaba useyiparish. Njengoba inkosi ihlabelela ithi wangidala Nkosi ngaba ukuqala kwendlela yakho imfula ingakagobhozi nomhlaba useyiparish naphezulu eBuhleni likhona olunye unyawo eyathi mayifika inyanga yeZulu ifaka futhi unyawo layo lafitha khakla yathi unyawo lakithi lolu. Ngiyathemba sisahamba ndawonye abantwana bonyazi. Ngihamba ngisazwakala. Baba Mshumayeli usezwakala Mshumayeli. Yabe sinyuka yafika eBuhleni yafika netende lalinozipho. Yayifika netende layo yayinozipho. Nazaretha anyuka azosebenza eBuhleni kwaqhathwa ihlathi. Kodwa isabuthi sembeka kwabe sekufika umkwena khona embeka owayephuma kwiCouncil of Churches owayephethe inhlangano yamasonto yabantu abamnyama. Wafika khona embeka ezoyinikeza isigqoko inkosi inyanga yeZulu njengomholi olandela inkosi ilanga webandla lamaNazaretha. Ngifisa ukucaphuna amazwi kaMkwena esembeka kwaba umkhosi omkhulu loyo wenzeka embeka. Wathi mayimfaka isigqoko ungalozinde uthi lo alakaziwa igama azobizwa ngalo. Igama azobizwa ngalo lanzo kodwa lo omkhulu wayesemgqokisa lesi sigqoko ungazinde. Akhona amafoto aleso sigqoko esigqokile inkosi inyanga yeZulu. Waqala kumuzi waseBuhleni sikhonjiwe indawo fika ikhomba nenkosi yamaqadi yamdabulela inkosi yesithathu. Kwathathwa ke lo muzi kwasetshenzwa iphuma etendeni isebenza inyanga yeZulu ifake umjivo omhlophe ifaka amabhuze abovu ifaka ibhuluwe likagrey namakrisband namakhafilithi iphethe ubhushi izandla zawo yayichabela yona. Nangesikhathi kwakhiwa ithempele leli liseBuhleni lisezansi kwayayisho yona ithi thatha ithi ubeke la uthatha ithi ibeke la obaba abazalayo babe khona lapho. Abanye babuza ukuthi hawu inkosi yakha ithempele elikhulu kangaka liyongena bani? Babebuza ngoba bona kwabantu basemhlabeni kodwa ungalozinde ngoba wayevele ezulwini wayazi ukuthi leli thempele liyogcwala kuze kuswelakala indawo ngoba yayisho njalo inkosi yesibili yathi isesekuphakameni yathi lo muzi usumncane yayibhiziza indlu yesinodi yamakhosazana ithi yandisa ithempele
ithi kade sibhidliza idle isinothi sithi sande siyithebele kodwa nalo seligcwele. Ithi kodwa uNkulunkulu uzonipha omunye umuzi. Ithi uyalenga ngamaketanga sezulwini okuyothi mananda nina nawo wane. Ilo muzi ke waseBuhleni efike ke iNkosi inyanga yeZulu yayisiwaka. Wahamba lashintsha leli tende yayiphuma kulona kwakhiwa isiflat sodaka. Kwakhiwa ifulfethi lokhe olwali namakhethini endwango enokumhlophe nokumnyama. Kwakhiwa isihlalo senkosi sasibambeka nje kalula isene umbrella eyayiyodwa. Yebo, angaqhubeka umshumayeli wenkosi. Bengicela aqhubeke umshumayeli. Ngifisa ukuze kuzozwakala ni audio qhamu. Yebo. Yayiphuma ke Baba Mshumayeli, sikugcina ukuzwa kade ukhuluma ngokuthi sekushintshwa itende manje yase yakhe iflat lo dala. yayithi ngiyangizwa baba. Bengicela uqhubeke Mshumayeli, sesiyakuzwa manje umshumayeli wenkosi. Lasishintsha ke itende kwase kwakhiwa iflat sodaka. Ithi ke mayishumayela ithi ngiphuma istage sami lapha ishikhomba isiflat sodaka. Lapho yayiprofethi yeZulu ukuthi umuzi waseBuhleni uyohamba ube nedays njengoba namhlanje unedays. Yaqala inyanga yeZulu ya introduce imqhele. Lesifakayo yayingekho imqhele ngesikhathi senkosi ilanga. Iqale inkosi inyanga yeZulu. Lapho yamisa umfana owayegqoke kahle emnyama. Yathi kusuka namhlanje akasekho umuntu oyophinda angene lapha esontweni engalifakile ishethi limhlophe yakwenza kwawumthetho. Yayisithi kuphinde futhi akasekho umuntu oyophinda angene lapha esontweni engawufakile umqhele ngoba fayile lihlobele okhokho benu ngoba bona babefaka ongiyani nina nizofaka imqhele ngoba nikhonza uThixo wokhokho benu. Uthe ngo-1980 liqhubeka ibandla ifundisa inkosi inyanga yeZulu. Yayibhidisha esithempeleni yayithi mayihlabelela ithi ningabhimbi yayingakufuni ukubhimba ibhidise kwazisa ukuthi vele yayuthisha ifundisa isingisi negeography nomusic yayufundisa. Ngisho umntwana wakaphinda ngene ozobe etshalwa kusasa wafundiswa iyona inkosi inyanga yeZulu ngoba bafunda eFort Hare bobabili inkosi ilanga nenkosi inyanga yeZulu. Baba futhi othisha laba abantu basezulwini. Inkosi ilanga yagcina iphathile emazimtoti. Inkosi inyanga yeZulu yafundisa nalapho Hlange isikhathi eside lapho yagcina ke sifundisa nomntwana wakaphinda ngene. Nasebandleni yaba uthisha yazisa into eziningi. Yaqala yakhuluma. Ngilila ngikhuluma noMantshi umthethwa owayekhona lapha ebandleni. Ithi Mantshi umthethwa uyayazi yini iZefroni? Uthi uMantshi umthethwa cha ngiyazi iZefroni. Ithi hawu uyimantshi kodwa iZefroni uyazi. Uthi uMantshi umthethwa ngahamba ngolibheka leli gama kuma dictionary amakhulu ithi iZefroni yini. Uthi ngagcina sengilitholile ukuthi iZefroni into eyakhiwe eSastedam. Abantu bahlale lapha phansi bese kuba khona opavilion. Uthi ke mina hamba kube khona ithempele loba iZefroni. Lapha abantu bohlale ngathi bahlele estadium bangibone bonke. Uthi ke lapho kuyothi imgidi yami yobe isishawa ngeinsimbi isithi bho ithi kobe sekukhala insimbi. Kwahamba kwayiyo introducer hlegume amapiano. Ogeno lakhala emzini waseBuhleni okokuqala lashawa ubaba uprofessor umthethwa owayefundisa eUniversity of Natal kusathiwa uUniversity of Natal ngaleso sikhathi. Uthi
ubaba umthethwa mayikhuluma kwakufika inkosi yesibili ebusuku ngoba kwakungelula ukuba atransfer amagama ebandla awayise emanothini ngoba ubaba umthetho wengashaya ikeyboard weshaya upiano iorgan le yamanothi uthi wefika zama bhidilisha hluleka lale ifika inkosi imtshela ithi shaya kanje uthi kuyothi mase kusile eselipractice lelo gama uthi lingene zagcina ihlabelelo seyingena zaba zaningi kwagcina sekuno organ ebandleni selikhala lufakwa inkosi inyanga yeZulu unjiniyela wesibili iqala introduce ishethe elimhlophe iyakwenza kwawumthetho introduce umchelo iyakwenza kwawumthetho yazo introduce ke manje uorgan njoba neBhayibheli lithi mdumseni ngeyigubhu mdumseni ngamageke akhala kakhulu mdumseni ngeyigubhu enentamba yayisilifaka uorgan ebandleni mhla kuqala ufika ababezoshaya okhehla gume ngithi kwakulapha ko1985 ithi inkosi kwakuyisabatha ekseni ithi khona laba abazosishayela izinsimbi abaphethe okhehla gume ningabhimbike kakhulukazi nina amadoda bafike bashaya inkosi yethu simakade yalidwa iyona inkosi inyanga yeZulu kuyisabatha ekseni ithi inkosi yethu zikhale lensimbi kunamavalo yini yaqala lento yangena ebandleni lakhula ibandla laya phambili ibandla laqala ibandla labonakala ukuthi lithatha manje i10 yokukhula lithatha ibandla manje i10 yokuthi inkosi yesithathu ilibeka kwelinye izinga njoba inkosi yesibili ithi mayilithatha kubabamkhulu yalibeka kwelinye izinga namhlanje inkosi yesithathu iyalithatha ilibeka kwelinye izinga yafundisa kakhulu nabantu nje uqala ebandleni babe clean uqala ebandleni kube ngathi ibandla lama Nazaretha seliqala lithatheka serious liqale ngesikhathi senkosi inyanga yeZulu ngesikhathi senkosi yesibili yayifundisa kakhulu ithe mayifika inyanga yeZulu yathi inkosi initshele konke mina okwami ukuba anganoma ngisazwakala bantwana benkosi Loud and clear Mshumayeli wasenhlanzini. Ngisazwakala bantwana benkosi. Amen. Hello. Baba Mshumayeli wezwakala Mshumayeli wenkosi. Ngisazwakala. Baba. Yebo Mshumayeli angaqhubeka simuzwa kahle kakhulu. Ngizwa kahle bantwana benkosi. Amen Mshumayeli wenkosi. Yabe ngisihlabelela. Ngisacela ukunilalelisa kancane. Inyanga yeZulu ihlabelela inkosi yethu simakade kwakukhala insimbo kokuqala ebandleni lama Nazaretha. Anganoma niyezwa. Amen siyezwa Mshumayeli. Baba ngathi sesizwela kodwa sisizwile sona isihlabelelo angaqhubeka umshumayeli wenkosi siyabonga kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi bazwile abantwana benkosi. Amen amen mshumayeli wenkosi. Kwako kokuqala nga ebandleni lama Nazaretha uthi kukhale lezi zinsimbi kwakusekuseni kuyisabatha ilida yona inkosi yesithathu ungalozinda indingananga basemhlabeni usagila somsimbithi inkosi sayibona abantwana bonyazi labe sekuqhubeka ibandla kwathi ngo1980 ibandla laligubhu 70 years inkosi inyanga yeZulu yamema ukuthwane eziningi enye ifunda nazo eFort Hare abahlobo bayo eyinabo o classmate bayo o Prince Maguga yamema
nezimantshi ezazikhona ngaleso sikhathi. Enye imantshi eyayimema nje imantshi yasevereleme kwakuyimantshi yomlungu eyayibizwa ngoWeber. Umantshi uWeber kwakuyimantshi leyo yomlungu kodwa yayikhuluma isiZulu njengomuntu. Yamema abantu abaningi, yayisibanikeza ihomework. Yathi njengoba sobe sigubha u70 years ebandleni, wonke umuntu akahamba yo researcha ngobaba mkhulu. Ngoba kuzobe kukhulunywa ngobaba mkhulu. Uprogram director walo mcimbi kwakuKE Masingo. Owayephethe uRedo Zulu ngaleso sikhathi. Ngizocaphuna nje amazwi kamantshi uWeber awakhuluma kulowo mcimbi. Umfundisi uMadlala wayezobongela ibandla ezokwenza ivote of thanks. Uthi umantshi uWeber, ngithe mangisesha ngenza iresearch ngoShembe, ngabona ukuthi uShembe wayenoNkulunkulu kanti naye wayeUNkulunkulu. Nani maNazaretha ninobuNkulunkulu. Wabe sehlala phansi uWeber. Kwabe sekusukuma umfundisi uMadlala ezobongela ibandla. Uthi uMadlala, lo mlungu usekusho konke ebengizokusho. Lo mlungu usenichaze konke ebengizokuchaza. Ngiyabonga, ngibongela ibandla lamaNazaretha ukuthi liqede iminyaka eyama-70 kwaku-70 loyo. Wabe sehlala phansi. Lakhula ibandla, iNkosi iNyanga yeZulu yakha isiteshi sikababa mkhulu emzini oyingcwele waseBuhleni savulwa ngonyaka ka1985. Ilapho-ke ayegqoke khona i-academic gown emnyama efake nalesigqoko ayenikezwe sona okwakuyisigqoko sophaphe ukuthi khula Nyanga yeZulu ufanele wena ukuphatha izizwe ngoba wawuvela ugcotshiwe kanye neNkosi iLanga ningonkulunkulu. Ithi mayiqala ikhuluma kulowo mcimbi ithi ngilulekiwe ukuthi namhlanje angigqoke kanje. Kwakuvulwa itshe likababa mkhulu lele silibonayo elilapha emzini waseBuhleni. Ngiyakhumbula imbongi ezazikhona ngaleso sikhathi kwakubaba uMthiyane owayebongela njalo ekuseni ngo4 kuzoba ubaba uNgcobo wakhona lapha eMaqadini owayebopha lapha onyaweni owayenesilonda kuzoba ubaba uNcengwa. Kwakuyimbongi zaleso sikhathi. Ngiyamkhumbula ubaba uNgcobo ebongela ethi ubonakele wena atholela kanontanda bathakathi obufihla imvalo ebivaliwe ngoba izwizi lombuzayo. Wathi meqala ekhuluma umntwana wakaPhindangene otshalwayo kusasa wekhona naye eyisimenywa nabahlobo beNyanga yeZulu futhi bona oPrince Maguga babekhona lapho beyisimenywa. Abefundisi engangibabona lapho kancane ngangibaze babekhona kwakubaba uMadlala, kobaba uMaganda, koMvangeli uDube wasekuphakameni, koZakhariya Nene. Abafundisi engase ngibabona kancane nami ngoba ngangimncane kodwa babekhona. Ngiyakhumbula bephuma neNyanga yeZulu isiphuma emcimbini ithi yimi uShembe. Njoba bekhuza ingcwele bakhuzela mina nguNkulunkulu wabo. Kwaku1985 kuvulwa lowa muzi. Ngiyayikhumbula imoto eyathengwa amakhosikazi yokuqala iMercedes eyisilver grey eyayibizwa ngomakhosikazi okwabo kokuqala iNyanga yeZulu iprofetha ukuthi kuza amakhosi ayogcina evele phezulu njengoba iNkosi namhlanje yesihlanu uNyazi Lwezulu selivela phezulu. Kwaqala ungalozinda ilingananga nabasemhlabeni wafika iMercedes eyathengwa omama. Imali yayiqoqwa umkhokheli wasesazisweni kwakusakuthiwa isemzimpisi uma weNkosi.
iNkosi inyanga yezulu yazungeza ngaleyo moto ivele lapha phezulu kuyona lo Mercedes yazungeza ithempele kwakukhuzwa ingcwele kwaba uqala uthi ubaba avele phezulu wazungeza ithempele leyo Mercedes eyithengelwe omama eyayibizwa ngomakhosikazi. Ngiyakhumbula iNkosi inyanga yezulu izoya eqhawukeni kwikumkane yamampondo iyayikhuluma ithi ngifuna ningiphelezele ngiya eqhawukeni kunendaba enkulu lapho eyafike yenzeka odriver benkosi ngaleso sikhathi kwakukhona udriver wakuthiwa uSizwe kukhona udriver ubaba uZulu ubaba umnyangweni eshayela ingudla nobaba uChozi. Ngaleso sikhathi owayehlela imbhobho kwakuduma wembhobho owayemhlophe ekhanda okwakunama horn speaker nje awu2 uyena owehlela umbhobho ebeka lapha eNkosini inyanga yezulu njoba siyesibone namhlanje kuhlela ubaba umvangeli umdluli eyayishumayela iNkosi inyanga yezulu iwushiye umbhobho ithi buya wena woza la. Ngiyakhumbula abantwana bonyazi ngelinye ilanga ingena inyanga yezulu ifika ithi komama hlehlani kwakuhlela omkhokheli umagwabhaza umkhokheli abadala phambili kuhlela umkhokheli wasemzimpisi wenkosi yamaqadi endala ibahlehlisa ithi hlehlani ithi anifuni ukuhlehla ukhona ozonihlehlisa. Yayisishaya inkonzo yayingawufundi imvama umbhedesho yayifika nje ibiza ingoma ungafundi umbhedesho iphatha inkonzo ekseni makuJuly nasemini uyozuvala uJuly ifika ibiza inkonzo kuyokwenzeka mayifuna kunomuntu azokhuluma ishaya inkonzo bisithi ngicela ubani akhulume oweva ukusukunyiswa nowake wasukunyiswa ngemkhumbulayo ushinga wamadumbe. Ithi-ke hlehlani anifuni ukuhlehla khona-ke ozonihlehlisa. Bathi kusahleliwe nje sabafana sabancane sihleli kwase kuqhamuka inyoka enkulu kwathiwa weshembe nansi inyoka yahamba le nyoka yaqonda ngqo phansi kwetafula lenkosi yafika ibuthisa khona ithi inkosi babulala ingane yayo nayo izobika ngoba lo uNkulunkulu ozwa zonke izilimi njengoba uNkulunkulu okuqala ethi nganyuka ngumfoka inhliziyo ngehla senguyise wazo zonke izizwe uthi ngadla isidlo ngisinikwa uNkulunkulu ngo ubaba omkhulu ozala lamakhosi iNkosi ilanga neNkosi inyanga yezulu uthi ngathi mase ngidle lesidlo ithi ngabe sengikwazi ukubona umhlaba wonke ngisendaweni eyodwa ithi ngabe sengikwazi ukubona umuntu ukuthi ubenzani ngayizolo ithi ngabe sengikwazi ukuzwa lonke ulimi olweyinyoni olweyilwane nayo ke lo uNkulunkulu wesithathu wayizwa inyoka ngoba phela kwavuka umoya oyingcwele njengoba athi vusa omunye endlini yami ahola abantu bakho ngoba nayo wembethwe yiwo lo moya owumbethe ubaba mkhulu. Kutheka izophuma iya eqhawukeni kwikumkane yayiphethe kwakunemoto eyayishayela eyayihamba ngayo ibizwa ngeContinental yayi left hand drive ilandelwa yilo Mercedes kodwa yathi mezowela umfulu umthavuna yayisithi Sizwe ngicela uze nale moto eyiMercedes ngoba ngifuna ukuvela la phezulu mangingene edolobheni eBizana bangibone ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi sobandlululo futhi lapha kwaZulu Natal kwakune corona kwakunako ukuthi kungamkeleki kahle ukuthi iNkosi inyanga yezulu iye eqhawukeni ngoba iza nama Nazaretha KZN kanti kungesikhathi secorona kuvimbeka amasosha kuvimbene izinyanga zasemampondweni zithi izobona uShembe uthi uzodlulapi le ndaba ngangixoxelwa insizwa yakabhala yakhona eBizana eyayibona ngamehlo ayo ngqo yabe sivela phezulu iNkosi inyanga yezulu yathi mayifika eBizana yayisima imoto yayo angathi
iyarahonda yayisiwukhomba umhlangano yayikhomba ingudla yayikhomba zonke yathi ayihambe seyibheke eqhawukeni ngaleso sikhathi amasosha bethi azobuza uShembe ukuthi laba bantu abanayo icorona yonke into yayisiguqe phansi nezinyanga ezayishaya impondo kuthiwa zaseyiguqe phansi yathi mayifika emzini waseqhawukeni kwathi ngakusasa kwase kufika isikhonzi senkantolo sathi sizobuza uShembe udlule ithi inyanga yeZulu ngidlule khona lapha eBizana sithi nesikhonzi besicela ke iNkosi inyanga yeZulu ifike enkantolo kunezinto efanele izoyisayina isibiza iNkosi endala yakabhala ngaleso sikhathi iNkosi isewumshumayeli ayikakabuthatha ubukhosi ibiza abafundisi omadlala nabanye nomabasa nongithi basebekhona ngaleso sikhathi iyababiza ithi ngizothuma uNdabezitha ubhala angiyele lapha ezindlini zahulumeni siyoza ukuthi bathini kwase kuphendula umthetho umfundisi umthetho wagcina emukile wathi baba akuye uNdabezitha lo umshumayeli yangamlalela umthetho yaphinde yakhuluma yathi ngizothuma uNdabezitha ubhala ayoba yimi lapha uzokezwa ukuba yimina ayongimela lapho uthi ngizo waphinda futhi umthetho wathi baba akuyi uNdabezitha lo umshumayeli ubhala yangazi yamlalela nebala ithi inyanga yeZulu ugqoke kahleke ngoba mina ngigqoka kahle ngoba uzoyakomela mina wayesevuka ekuseni wagqoka kahle umshumayeli ubhala wafaka isudi enhle ithi inyanga yeZulu awu ufaka isudi uziphi icathulo uthi baba ngiyiphethe bengeke ngiyigqokela kuwe ithi wayesehamba ubhala waya lapha endlini zikahulumeni eBizana uma efika khona wafika ubuzwa yibo bonke abantu ubani ukubizile baba wathi hayi kufika isikhonzi kwathiwa akekho umuntu obengabiza umuntu omkhulu kangaka ngesikhathi bebona umshumayeli ubhala bayitshela bona babona uShembe ngoba ithe ngifuna yoba yimi yayibisimgqokile ngaleso sikhathi uma ebuya umshumayeli ezobika ukuthi baba ngifike lapha wonke umuntu wangazi ukuthi ngibizobala wathi hey ngoba phela bengigqoke wena sengiyakusuka ke kuwe ngeke usaba yimi usuzoba umuntu phaqa ngoba bengithume wena ithi uke wakuza ukuba yimi sengiyakuthatha ke manje kwaphela iminyakana nje emncane isizwe sakabhala sasesimqoka umshumayeli ubhala ukuthi lo uyena ofanele abe inkosi wabaseba inkosi ubhala omdala kodwa inkosi inyanga yeZulu ikubone lokho esomshumayeli ngoba yona iwuShembe ngoba yona iwuNkulunkulu ngoba yona ivele ezulwini lahamba ibandla maNazaretha ngiyakhumbula ivakashele ensabalele lapho khona eyakhuluma khona ithi senisuke nonke lapha neza lapha kini ithi abantu abamnyama ziduphunga sengibathukile abezi kimi ukuzongibuza ukuthi ngenzani ithi yimi ohamba nabantu abaphezulu nezihlakaniphi ithi mina ngihlale eFort Hare 5 years ithi university ke leyo ithi ngabuya ngazohlala eMazimtoti ngagcina sengifundisa ngisho ohlange ithi kodwa abantu abezi uzongibuza ukuthi ngenzani ithi mina I can speak English like a white man kwakusho ngalozinda ilingananga nabasemhlabeni usagila somsimbithi kwakukhona okay Masinga nalapho bezoyinqunga inkosi inyanga yeZulu isemlando ensabalele lakhula maNazaretha lakhula abantwana bonyazi ibandla lenkosi inyanga yeZulu yayihambela indawo eziningi ihamba igila imanga ngiyakhumbula komunye umuzi wayo owawuseMelmoth lapho kwakwehle bonke abantu bezobona inkosi inyanga yeZulu bedilika koShowe bedilika koNkandla bedilika kuyo yonke indawo kwasuka isiphepho esikhulu ngoLwesihlanu sahamba lesiphepho kwaze ngoba yiSabatha kwacaca ukuthi ngeke kusonteke ngakusasa basukuma
omthethwa okwakuyibona babendlala ngaleso sikhathi bayobika bathi iNkosi kugcwele amabhasi kwakugcwele owashesha kunamabhasi akuthiwa owashesha ayigcwala makuyisonto elikhulu lapha ebuhleni sawabona lawo mabhasi ngesikhathi seNkosi inyanga yeZulu. Ithi mabebika ukuthi baba abantu baningi kodwa sithi siyagcimeka umbrella yonke imoto kuthiwa yabe isiphuma yaphuma umoya uwishiza kakhulu uwishiza yafika yavula umjiva wayo awuphephezelisa umoya umjiva awuphephezelisa umoya umjiva ithe usuka yayiwuvala ithe mayiwuvala awusuthula umoya tu ngoba yikho into eyayingamlaleli wayilalelwa izinto zonke ngoba weNkulunkulu wezinto zonke. Kwasekudlalwa yashaya inkonzo ngiyakhumbula eBhobhoyi lapho ekuyekhulunywa khona lapho kwakuyiswa khona umhlangano kanti kuyaliwa kwakusala amaqembu ezepolitiki lapho kwathiwa abantu abahlale ngeNazaretha kungathi sebuhleni noma beyothenga bathenge befaka iNazaretha khona kuzobonakala ukuthi akubo laba abalwayo abasebuhleni. Kwathi kuhleziwe kuyisabatha kanti usuku impi ezobambana ngalo. Impi yayingapha kwethempele enye ingapha ethempele. Beza labantu beza bezohlangana ngasethempeleni yakhipha abashumayeli yathi hambani batshele bonke laba bantu abaphethe izikhali ukuthi abayibeke phansi ngaphandle ethempeleni bangene lapha ethempeleni bahlale nebagaxe amaNazaretha khona bezongenwa umoya wenu kwenzeka njengoba inyanga yeZulu ishilo ayivanga impi bekhona. Angazi bantwana bonyazi mhlambe umuntu akakeze ngapho ukuthi ukhona yini enifisa nokukubuza kulezi zinkulumo umuntu aseyibekile eyithinta umlando weNkosi inyanga yeZulu. Baba Mshumayeli weNkosi. Yavala inkonzo semnandi sisalalele sisadla thina. Yazi kube kuyanganje ngabe iyaqhubeka nje inkonzo ngithi onembuzo akangifonele later ngizobe nje sesibona senze njani. Kodwa ngoba seshilo umgcotsho ngaze ngibe nenkinga ngiphikisa izwi lomgcotsho. Uma sesiyobona ngesandla siphakama bafundile bonke abantu abalana nje niyazi kuphakanyiswa isandla uvele uvele ukhuluma ukuphakama nje kwesandla so bese sikuphointa ke sesiyasho ukuthi hayi ke ungakhuluma kanjalo ungakhuluma umunye esakhuluma. Okay, ngokubuka kwami isandla esivela laphezulu esiwunumber 1 baba uNtombela ngixolisa ukuthi ngizokubiza ngegama kanti usukhulile kunami. Uxolani Ntombela bengicela ukuthi unmute mase ke mase yakhuluma baba uNtombela. Kodwa emzweni wami nje ngaphakathi bengathi Mshumela akaye nje akaye siyidlele kodwa ngicela ukukhuluma baba uNtombela ngiyacela. Ngiyababingelela bonke abangcwele ngiyathemba ukuthi ngiyazwakala. Loud and clear baba. Hayi uxola Ntombela impela mfethu ngicabanga ukuthi singontanga undodana kaSandile Ntombela khona la eMaritzburg. Nginombuzo lapha kumshumayeli uke wakhuluma angithi angizwanga kahle ngicabanga ukuthi mhlambe kuyi-network ngiyithande kakhulu leya ndawo. Ngicabanga ukuthi bethi umuzwa sesinothi ngathi wabhidlika noma wabhidlizwa then amazwi eNkosi ngani ngicabanga ukuthi iNkosi ilanga yathi uNkulunkulu usazokwakha umuzi ozowakhiwa ngokwanda kwabantu lo muzi nawo uyobuwanda. Mhlasimbe ngicabanga ukuthi ngizwe kanjani ilokho umshumayeli akukhulumile engakuzwanga kahle bengifisa ukwazi. Okunye noma umshumayeli engakushongo ngiyacela ukucacisela ngihlezi ngifisa umuntu ongangipha lolu lwazi. Ekhaya ke mina ekhaya kwamaphumulo ekhaya komalume
Kodwa nabantu bakhona nabakazi bangipha kahle. Ngifisa ukwazi ukuthi unyaka mzukwane iNkosi inyanga yeZulu ithola izibongelo zokuthi uphapho olumaqabhaqabha. Umlungwane wakwayithinta kancane leyo mfundisi umlungwane ukuthi kwaba khona insizwa semphiso kwamaphumulo eyamela inyanga yeZulu ukuthi ingahlaliswa phansi. Then yasathi ngeke ihlale phansi inyanga yeZulu. Then yase leyo nsizwa yama yona yathi inyanga yeZulu ihlale phansi ukuthi kwakuwumuphi unyaka futhi kwakukuphi kungani yayihlaliswa phansi. Ubani lo ezohlaliswa esihlalweni uma yona ihlala phansi. Ngiyathemba ukuthi ngiyazwakala. Ngiyabonga. Bengicela ukuze umshumayeli to prefer kube kanjani. Bengicela umute lo unmutile ngathi kune-echo nje engiyizwayo. Ba uNtombela lo, ngicela uvale imic yakho Ntombela makuthi wena. Ngiyazwakala noma? Ngicathi seku-right man. Bengicela ukubuza ubaba uGcwensa uNdemande ukuthi ufisa ukuthi aphendule one question at a time or sithathe a couple of questions then mase waphendula all at once kuze singathi sishinto mhlawumbe ayisebenzisani nendlela ajwayele ukusebenza ngayo noNdemande. Baba Mshumayeli weNkosi, ngathi umuted umshumayeli bengicela unmute mase eyasho i-preference yakhe kuze singasebenzi ngendlela mhlawumbe engayi-prefer. Bengicela sithathe a couple of questions siwaphendule all in once siphinde sithathe amanye mhlawumbe sithathe amathathu siwaphendule siphinde sithathe omunye u3. Amen. Ba Mpilonhle ngathi Mpilonhle Mabaso bengicela ukhulume ngibona isandla sakho siphezulu ngabuza umbuzo wakho sis noma bhuti. Ngiyabingelela bafowethu, cha Mpilonhle okwamabasa sibongo lapha eGoli. Amen. Cha khona indaba umshumayeli ayibekile la khona engizwa khona athi inyanga yeZulu yathi I can speak English like a white man. Wayesesho umshumayeli wayesesho indawo la yayikhona ngicabanga ukuthi uthe kusemlazi mangaphosisi. Kodwa kukhona amavidiyo mhlawumbe la ivela khona inyanga yeZulu ngathi bipheki kwentaba yomhlangano ikusho lokho. Maybe ngibuze lapho ukuthi kwakuyiphi indawo mhlawumbe nasesikhathi. Amen. Siyabonga kakhulu ngombuzo omuhle. Ngicathi bekowesibili. Before ngiye kumbuzo wesithathu le symposium inkulu kakhulu khona nabantu abake-United Kingdom abajoyinile la. So international, this is an international symposium yabona. Ukuchoma nje okungatheni. Baba uManqoba bengicela usungasihlisa isandla ukuzwela umshumayeli uzobe sephendula ke mase sithathe lo mbuzo lo okowesithathu. Kusho ukuthi owami umbuzo usuyongena kule batch yesibili ngoba khona umbuzo nami enginawo. Bengicela kuwe Manqoba kuphela ubuza umbuzo wakho nga-unmute. Ngiyabonga. Bengisacela ukubuza lapha kumshumayeli kukhona angazi mhlambe-ke sengiyaqela akakakhulumi ngale phathi le ngifisa ukubuza kuyona mhlambe khava. Kukhona unyaka lapho khona uJulayi ungazange ubanjele ebuhleni. Ngicabanga ukuthi wabanjele eLinda mangiphosi. Mhlawumbe umshumayeli uyakwazi lowo mlando ukuthi mhlawumbe kwakwenze njani nanokuthi umuphi unyaka lokho nje ngicela ukwazi ngiyabonga. Amen baba Mshumayeli bengisacela ukuthi ngidedele kuwe Mshumayeli before sithathe enye ibhashi ngoba uthe imax kubu 3 questions per cycle. Icycle yokucala ngikwazi siphelile. Unmute umshumayeli master. Nalaba ba-switch on ama-camera siyacela nithi ukwavala ngoba kuzogcina sekudistebheka mhlawumbe i-recording yabo leyo nto le. Ngiyanicela nje. Baba Mshumayeli usungaphendula Ndemane. Kukhona umzwayi Mshumayeli weNkosi. Cela mayikhona kwi-panel omzwayi Mshumayeli. Sorry igama lesingesi madoda. Cishe audience noma attendees, yeah, that's a proper term. Mayikhona umzwayi ngicela mhlawumbe a-react uma ukuthi mina ngede ngingamuzwa kungaze kume i-event yonke ngenxa yokuthi mina ngimuzwa Mshumayeli. Khona umzwayi Mshumayeli weNkosi. Baba Mshumayeli ungede. Now I commented we've lost connection with Mshumayeli.
Umshumayeli ungidi yena akakwazi mhlawumbe uku-unmute ukuthi umshumayeli akhulume nge-mic yakhe ngoba ngathi bakwi-environment eyi-one. Niyamuzwa umshumayeli lo yimina oseyidinasoli la ngimuzwa ngempela ngathi sekuyimina idinasoli-ke mase kunjeni. I also can hear anything. Uthuli ngisathu. Oh, ngitshethi yimini Bantwana benyanga baba. sesizame enye indlela. Baba Mshumayeli. Kusezwakala ngikuzwela kude baba Mshumayeli. Bengicela uqhubeke baba. Baba Mshumayeli eNkosi. Baba uGcwensa. Baba Mshumayeli, khona bamzwayo ngoba ngizwe ngathi ubuyazwakala buyathi ukukhatha kancane. Uyangizwa baba? Bengicela ukuthi uqhubeka nokukhuluma Mshumayeli ngoba ngiyakuzwa uma ngibuza ukuthi uyangizwa. Waye kuzozwakala kazi ukuthi yabo mangithi yebo mase ukhuluma futhi ngingakuzwa. Bengicela aqhubeke umshumayeli ngizwe ukuthi isentence ngizolizwa nimelikhipha mhlawumbe. Baba bengicela uphendule umbuzo wokuqala kuyothi-ke embuzweni wesibili nowesithathu sophinde sibadedele baphinde babuze usukhona kanjalo kodwa sicela uphendule wokuqala usakhona ukuze at least kube khona esibe sikuzuza ngale connection esakhona kwamanje. Embuzweni obuze uXolani Ntombela wawukhuluma ngendlu ezwa iphakameni kwaba inkosi ilanga sekugcwele ephakameni futhi kunomgwaqo owawunqamula phakathi ephakameni lo sesubone ohlukanisa ngapha ephakameni nobheka uZulu ishumayela ke thempelini ithi lo muzi esikuwo usumncane sizamile ukubhidliza indlu yamakhosazana eyayibizwa ngesinothi sithi sandisa ithempele kodwa nalo futhi laphinda laba lincane kodwa uNkulunkulu uzosipha omunye umuzi usuyalenga ngamaketango owanda oyoba mkhulu kunalo oyothi mananda nawo kwande nanele kuwona indlu isinothi kwakuyigama lendlu eyayihlala amakhosazana ngaleso sikhathi angazi noma ngizwakalile. Baba uzwakale kahle kakhulu sekungabe ubaba uNtombela ukuthi ugculisekile yini ngempendulo mhlambe ugculisekile baba uNtombela noma khona mhlambe lo usale khona Ngigculisekile kodwa angazi noma umshumayeli uzwile imibuzo yami ukuthi ibimibili. besicela uphindeke lo wesibili mhlambe shortly khona uzothola ukuphenduleka isakhona le connection esakhonyana mhlambe. Mshumayeli ngiyabonga ngempendulo yakho ngigcwele ngiyanama ngineme ngawo. Umbuzo wami wesibili uthi izibongelo zenkosi inyanga yeZulu zokuthi uvevane olumagqabhagqabha zavela kanjani isimo esasikhona lapho unensizwa ngeke ngizwe ukuthiwa kwakuyinsizwa yakwamaphumulo emphisa ngisayazi isibongo sayo kwayiyona eyavikela inyanga yeZulu yathi inyanga yeZulu ngeke izihlale phansi ngoba kwakuthiwa ihlale phansi ehle esihlalweni ubani lo wayezohlala esihlalweni uma kwehliswa yona inyanga yeZulu futhi kwakuyiguphi nendawo kwenzakalani ngifisa ukwazi lapho baba. Baba Mshumayeli ngiyabonga ngiyaphenduleka bonga kakhulu. Baba. Bengicela ke lo kade nombuzo wesibili aphinde aphakamisa isandla sakhe awubuza umbuzo wakhe umshumayeli esekhona ukuze ngoba ngiparaphrase mina might miss ama details ambalwa ngicela impilo nhle ubuza umbuzo wakho ngoba I don't want to miss anything kumele uzibuzele wena ingabe filtered question yakho ngiyabonga. Ngiyabonga futhi ngiphinde ngibingelele nakuba bomshumayeli nakubo bonke abantu abakhona lapha. Cha bengithi angibuze mina la kuba bomshumayeli ngizwe ekhuluma indaba la khona inkosi inyanga yeZulu. Ibikade imenyu ifike yakhuluma kubantu yathi I can speak English like a white man. Umshumayeli bese wayisho indawo
mhlawumbe mina ngangilindele ukuzwa ukuthi mhlawumbe kuzoba isiphekwe intaba inhlangakazi ngoba khona ama-video esasiwabona wayetrenda kakhulukazi uma kuyisikhathi sesikhumbuzo senyanga yezulu. La iNkosi inyanga yezulu ikusho khona iphekwe intaba vele yomhlanga uma uthi uyabuka konke ne-background. Bengicela ukuthi uMshumayeli angilekelele lapho ngokungazisa ukuthi le ndawo wayekhuluma ngayo kwakungekhona inhlangakazi noma kwakuyilapho nawayisho khona. Baba Ndimande, bengicela uphendule umbuzo sakhona ukuze sibe nedlula kwesithathu ngoba mangibuka ukuthi masibize bemningi kugcina kuba ney'nkinga zama-connection. Cha, kahle noma ngasayizwanga lensizwa isibongo. Kodwa kwakungekhona entabeni, kwakusemlazi ensabalele. INkosi yayihambele emlazi ensabalele kukhona no-KE Masinga. Lapho yayikhuluma ukuthi iNkosi emini ngeSabatha eShumayeli ithi abantu abamnyama ziduphu sengibathukile. Abezi kimi uzongibuza ukuthi ngenzani. Ithi mina abantu abaningi la bafunde yini? 5 years. Ithi university ke leyo. Ngahlala eMazimtoti ngaze ngazofundisa oHlange. Ithi mina I can speak English like a white man. Iyayichaza ukuthi yona ihambile neyihlakaniphi. Futhi yona ichithekile. Futhi yona inolwazi. Abantu kodwa bezi kuyo. Nabanye ababefundiswa yiyona abasezi ukuzoyibuza ukuthi Shembe wenzani kuleli bandla ngoba ngaleso sikhathi bantwana bonyazi ibandla lamaNazaretha lalithukwa uShembe wandiza wafaka amahlahla esitabane naseyikoleni amaNazaretha ngaleso sikhathi ayehlukunyezwa ayigundwa yenziswa yonke into yayiphendula lezo zinto ezinjalo iNkosi inyanga yezulu kodwa yayisemlazi ensabalele. Ba. Amen. Ngicela ukubuza amanqoba uphendulekile baba. Cha, ngiyabonga kakhulu baMshumayeli, cha ngiphendulekile, ngiyabonga. Amen. Uma ngiyabonga kakhulu impilo enhle. Manqoba bengibona isandla sakho siphezulu. Bengicela uphinde ubuze umbuzo wakho. Unga-unmute Yabonga kakhulu. Mina umbuzo wami akathintanga khona uMshumayeli kodwa-ke ukuthi mhlawumbe ngingabuza. Kukhona uJulayi oke waba ngicabanga kwakuselinda. Manje isi yakhona kwakwenze njani uMshumayeli mengasiza kulokho nanokuthi wawumuphi unyaka. Ngiyabonga kakhulu. Baba Mshumayeli, ngicathi uzwile uMshumayeli umbuzo. Usakhona uMshumayeli? Ikhona baba. Ngicabathi ngiyazwakala. Baba Mshumayeli, baba. Baba khona uJulayi wakuselinda. Unyaka kwaku-1988. Isizathu esadala uJulayi wabuselinda kwakusana lezimpi zepolitiki kakhulu amaqembu. Ngeke kulwa amaqembu ezepolitiki. Siyazi ukuthi uJuni vele umhlangano waselinda osuke kuzongena uJulayi. Ngesikhathi kuJuni udlame lwalusezingeni eliphezulu lapha eThekwini naseNanga namaphethelo. Kulwa amaqembu ngaleso sizathu kwabhekelwe ukuphepha. Baba Mshumayeli. Baba. Yeah, ngicathi bese kunokukhatha okuncane. Ngixolisa ukuphazamisa usangaqhubeka ngoba ngathi unokuzwakala futhi manje. Usakhona uMshumayeli Nkosi? Awe ma, ngathi inkinga iyayishaya ibe ne-connection ngenxa yesimo esisibonayo nathi ukuthi akuvumi kahle i-connection. So what we can do is maybe for next virtual event sizozama ukuthi oyi-guest speaker abe mhlawumbe kwi-environment ezoba more conducive for i-connection ukuthi a-connecte kulezi zinto lezi zakhona le. Mhlambe kusihlalo weNaBaChu yase-Western Cape
angakhuluma ke lokho afisa ukukhuluma mhlambe before sinikeze umshumayeli noma abagcotshwa baseKapa babeke lawo mazwi lapho. Kodwa bengakowabeka amazwi bengicela nje lo bhuti lo ose-United Kingdom, ubaba lo ose-United Kingdom, nengizwa kube ukubingelela nje, yabo lokho nje kubona ukuthi vele international le event le. Ngibona indaba ye-connection ukuthi masihlala siphoqanye sigcina sesingasazwani kakhulu. Bengicela lo bhuti ase-United Kingdom kube ukubingelela nje okuncane 2 seconds mase ngidlulisa kusihlalo lo wase-Western Cape abone ukuthi umisa kanjani, then mase kuya kubagcotshwa baseKapa. Ukhona ubaba uNxumalo kule event noma usephumile? Kwa mina ngathi angisezwakala kusengiphenduka idana soli-ke mina. Usihlalo waseKapa uyangizwa, nobaba uNxumalo uyangizwa, noma umvangeli noma umshumayeli waseKapa, noma sengizizwa ngedwa. Hayi, ndiyakuva mna mjwarha, ndiyakuva tata. Itshe sengidana soli. Bengicela usihlalo weNaBaChu ngoba uyena phela osihlalo wentsha. Kubile ukukhuluma nje okuncane adlulisele kumshumayeli, umshumayeli adlulisele kumvangeli ngoba ukuthi ngavele ngise straight kumvangeli weNkosi. Ngicela ihambe ngehierarchy yakho. Baba Jwar. Baba mvangeli. Yebo. Unxumalo ekhulumayo. Oh, Nxumalo lo ose-United Kingdom. Cha sithi sibonge lapha kakhulu i-platform enjengale ukuthi khona ukuthi sixhumanise nathi singekho eduze, ukuthi sikhona ukuthi sithole izwi likaNkulunkulu sifundiseke ngoba liba indlala kakhulu lapha uthola ukuthi khona siyayidinga indaba enjengalezi zasezulwini. Sigcina size singena ko-YouTube sithole iy'nkonzo kodwa ukuthola into e-live enjengale iyasikhulisa kakhulu nathi. Siyayibonga kakhulu le initiative, siyacela ukuthi iqhubekele iye phambili iyonceda nabantu abaningi nokukhulisa inkolo yethu yobuNazaretha. Siyabonga kakhulu. Amen, amen. Wanqoba ngicela usho konje umama phike ne-UK ngoba ithe ukondleka yena umama ne-UK baba. Indaba engikuyona baba ngokomthetho nokomsebenzi wami kahle kahle akuvumelekile ukuthi ngiyidalule. Akunankinga. Yebo baba, kodwa kubalulekile ukuthi angikho endaweni ese-South Africa okwamanje. Baba hayi ngizwakala ngixolisa ukubuza imibuzo ethe ukweqa. Angidlulisele kusihlalo-ke wentsha okuyena onamandla okuyisela kubagcotshwa ngoba uye vele osidonsa ngeNazaretha uma sekuvuleka amakhabethe kuyinkonzo eNaBaChu. Baba sihlalo. Ngibingelela. Cha, siyabonga ngamazwi asebesibona so ekuqaleni kuze kufike manje esikhathini sembuzo ngenxa ke connection ngoba sisebenzisa lezi zinto zo-technology no-load shedding bayahlupha. Sesiyabonga bafowethu, siyathemba ukuthi sisazophinda futhi sibe nenye session emayelana nokunye futhi. Siyocela futhi nakhona i-attendance yenu ibe khona. Naye umshumayeli siyafisa ukuthi naye agcine ifike ngaphezulu osipha nje physical ekhona lapha eCape Town ezosipha idatha nje umlando wamakhosi. Siyabonga kakhulu nomphathi wethu wohlelo uJwaha. Siphinde sibonge nako baba abajoyinile okungabagcotshwa abalapha eCape Town. Siyabonga kakhulu. Ba udedela kuyena uJwaha. Angibonge isihlalo. Bengitshethi phela ngoba ukwazi ukubuyisela kubagcotshwa inkonzo. Bese sicela ukuthi iye kumshumayeli okhona. Ngicathi ukhona umshumayeli uLamula uzothi nje qabuqabu masededela umvangeli ngoba kumele ihambe ngokwey'gaba bokungabe sekukumfana omncane nje vala into yabantu abadala yabo. Ngcono kube yibo aba-authorize-iwe ukuthi bavale lokhu kade sihlangene ngako. Baba mshumayeli uLamula sesingangawe baba wankulu. Bangazitha. Ngicathi umuted umshumayeli uLamula. Ngingamiswa-ke esontweni ngizomskipha-ke umshumayeli ngiqonde ngqo kumvangeli. Ngingamiswa esontweni. I tried my best yabo ukuthi ngifollow i-protocol kodwa ngenxa yesimo nosihlalo ngathi abagcotshwa cha sesikuwe mvangeli baba sicela usho nje amazwi aqhamuka enhlizweni yakho noma ngabe athini nje ngoba uma ukhuluma wena umgcotshwa uyazi amaNazaretha
aduduzwa kanjani, singexolisa ashushuzela kanjani njengoba kuzoba nayisabatha nje kwamotivate ukuthi aye esabatheni ngalalo endlini kubanda kangaka naseKapa baba. Manje bonke bantwana benkosi. Okokuqala ngicela ukubonga kusihlalo weNaBaChu neNaBaChu yonke. Mandithi NaBaChu ke ngiquka konke neonathesa zonke nje inhlaka zolutsha ezikhoyo zebandla. Ndiyabonga kakhulu into enhle enisenzele yona yokuthi nisenzele le platform ukuthi sikwazi ukumane sihlangana nathi kukhona esikufundayo nisiphathela nabantu abanalo olwazi lwenkolo. Ningayibona nincane lento kodwa inkulu kakhulu nangokwasezulwini futhi niqinisekile inkulu. Bese ndibonga ilizwe endikulo eli lase Cape Town nokuba ke ngokwangoku physical liseDurban. Kodwa ndiyajabula kakhulu makusenzeka izinto ezinhle kangaka eCape Town. Ndiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abathe bayenza bayayimpumelelo lento. Ndidlulise ke ukubonga okukhethekileyo kuMshumayeli uGcwensa. Mshumayeli weNkosi, cela uNkulunkulu akukhulise baba. Mhle umsebenzi wenzayo, siyabonga kakhulu ngako konke othe wasipha kona namhlanje, amazwi osiphe wona nemfundiso esizifumeneyo. Siyabonga kakhulu. uShembe nje akukhulise, iNkosi ikubusise. Siyabonga abantwana benkosi. Nilale nonyazi ngobusuku banamhlanje, nivuke nifresh ngomso sitshone khona ngoba vele inyanga yayo iNkosi inyanga yeZulu le. Siyova ezinye indaba emathempeleni malunga nemisebenzi emihle eyenziwa yile Nkosi esikhumbula yona kule nyanga kaSeptemba. Ndiyabonga kakhulu bangcwele, ndithi nakweli lizwe lase-Cape Town khula buNazaretha. Ningasilahli bangcwele, siyibambe apho siyibambe kanjalo, sibambane futhi siwenze umsebenzi kaNkulunkulu. Anibonge, iNkosi inibusise. Amen. Amen. Siyabonga. I think the meeting has been officially dissolved, or the congregation has been officially dissolved. Ngayakolala sekuseni sasesabatheni siyodumisa uJehova. Ngalala kakhulu sivuke ngiyabona nje. Sekungasali intshaka siyidlalele kodwa abagcotshwa sebengakhululeka manje. Siyabonga. Umshumayeli siyomsendela ngophepha igift yakhe. Kodwa lento ekutheni inikeze isikhulumi sosuku seyisenda ngophepha kushuthi yabo. Siyabonga kakhulu kade bekhona. Amen. Sale nonyazi. Amen. Amen.